Siyaqonda ukuthi kunabesilisa abathile abangakwazi ukuchama lapho kukhona abanye abantu abathile abababukayo. Lokho sikubiza ngokuthi i-pyuresis. Ungabe yini ongayenza lapho ubhekene ne-pyuresis? uDr Thabile we-Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini kanye naseMidrand. Ngokudabukisayo, lesifo lesi i-pyuresis iyakwazi ukuthi kube into encane njenga-10 kodwa iyakwazi ukuthi ifike esikhathini la ukuthi kube kubi ngale ndlela ukuthi umchamo uphumi ngokuphelele lapho kunomuntu othile la uchama khona. Lapho-ke ubhekene nalesifo kusuke kwenzakalani? Uthi lapho mase kufanele uchame mawubona abantu amanye ama-muscles akhe pelvic floor aqina ubamba umchamo enza ukuthi ingachameki. Yini ongayenza mawubhekene naleyo nkinga? Okokuqala, ungaphuma uthola indawo la uzothi mawuchama khona ube wedwa, lokho kungakusiza. Enye yezinto esebenzela abantu babhekene nale nkinga, bafaka umoya ewubambe ewudedele. Ekuphinde lokho kuze kufike isikhathi la i-pelvic floor yakhe iqala ukurelaxa. Lokho kungakwenza ukuthi umchamo uqale uphuma. Inkinga enkulu lena akukhona abantu ababhekene nayo ngempela.